AmaHubo 32. Ubusisiwe osiphambeko sakhe sithethelelwe, osono sakhe sisibekelwe. Ubusisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko, kungekho nkohliso emoyeni wakhe. Kwathi ngithule, amathambo ami aguga ngokububula kwami usuku lonke, ngokuba imini nobusuku isandla sakho sasinzima phezu kwami. Uloya lwami loma njengokomisa kwehlobo. Sela. Ngasivuma isono sami kuwe, angisifihlanga isiphambeko sami. Ngathi, ngizakuzivuma izono zami kuJehova. Wena wathethelela icala lesono sami. Sela. Ngakho-ke yilowo nalowo olungileyo makakhuleke kuwe ngesikhathi sokufumana. Impela kuyakuthi lapho amanzi amakhulu ekhukhula, angafinyeleli kuye. Wena uyindawo yami yokucasha, uyangilondoloza ngingahlupheki, ungiphahla ngenjabulo yokukhululwa. Sela. Ngizakukufundisa, ngikubonise indlela ozakuhamba ngayo. Ngizakukululeka ngeso lami. Ningabi njengehashi nembongolo engenangqondo. Umkhala nethomu yimvunulo yayo yokuyiqondisa. Uma ingasondeli kuwe, omubi unezinhlupheko eziningi. Kepha othemba uJehova umusa uyakumphahla. Jabulani kuJehova, nethabe nina balungileyo. Nethabe nina nonke baqotho ngenhliziyo.